waphafa go futha masimba mananenza hey Seliphenduke Ihlaya Igcokama Elisha ngubingelele bengamukele buyele emakhaya kwesimanzonzo lapho kuthulela khona indaza Maskand ehlabahlosile nefe ngesikhathi buyele emakhaya ke Igcokama Elisha Seliphenduke Ihlaya enkundleni zokuxhumana kakhulukazi ku Facebook nje emva kokuthi kusabalala ivideo lapho khona owaziwa kakhulu ngokuba usomahlaya waziwa ngegama ukuthi uphunga lentsha ekhweledi liya kweGcokama Elisha shilo ngempela ukuthi abantu abaningi fike bengele nje studio becule into engasile shilo ngempela ukuthi abantu abafunde kakhulu ukuthi encane uyena ofika ngene studio acule into ephilayo ushilo ngempela ukuthi Igcokama Elisha fike ngene studio mase vele lithi waphafa gogo kuzokhombela ukuthi ingoma ethi waphafa gogo ingoma yalo Igcokama Elisha esanda kuphuma njengoba ku December nje mbule emakhaya ke ngaphandle ngomosha isikhathi nansi video lapho khona uphunga lentsha ekhweledi liya khona kuIgcokama Elisha mbule emakhaya ke akehlangana nezatsi futhi kwesimanzonzo indaba ipheli till next time siyabonga uma ngithi iyana studio niyocula so ngithi iyana yokwenza lento eyenziwa umuntu encane ngiphatha kahle bayangisabawela abanye ngiphatha kahle bayangisabawela abanye ngiphatha kahle bayangisabawela hayi lento yeni yokuyonyala lapha studio busy donsa amehlo waphafa go yena kuthembeni masimba mananenza hey yo sebenze lo mthandeni lo sebenze lo masimba manla